sisuka nini siqale nini sikuphi la sikhona ingqinamba ithini sithathe ingane inokukhubaza ukuthi ayikhulumi njengokuzalwa kwakhe emva kwalokho ube ihambela okay kwase konakalaphi awuthathe nje kuthe 2018 early February wagula esesikoleni ekhula ehluhluwe esikoleni sabanga khuluma wa athekwa chicken pox simthathe simise ekudokotela ngithi amahlandla amabili afika amjove kungabi ngcono sase simthatha simise eclinic bamdlulisele kaHlabisa wayiqabha umzimba wonke kunezilonda esikhulu kakhulu sase ku number 2 ngangithi uzobona amathumbu afika kwaHlabisa esephalazana negazi kulapha bamfaka khona ipipe ngaphambili lokuchama sephalazana lelo gazi bamtransfer kwa engwelezana engwelezana bafike bamlalisa basiya sombona u-X-ray bathi ababona ukuthi ikuphi inkinga yakhe bamfaka u-X-ray lokubanika ungatholi lutho kwathi sifike sombona basibiza udokotela ukuthi bacela ukuthi bamthatha amanzi omgogodla okuwona bazochecka ukuthi uphethwe yini sasayena senobaba ngenjongo ukuthi sifuna impilo yengane yethu emva kwalokho asikaze siwuthola imphumela wathiwa imphumela kaDokotela umphumela bethi ngolwesine mangabe sibuya ngolwesine kuthiwa imphumela kaDokotela sasayinela into ebhekephi na kulapho mase lentozana ingane masibuya nanayo ingane ayisakhona ukuhamba wayekade ihambele egijima ungeke umthole ngejubane masimbuyisela bathiwa base bamthumela eAlbert Luthuli eThekwini nakhona ngasinaka uDokotela ngize ngibhoke basilanda sesesangweni bethi uDokotela ubusy nama patient masifika nalapho sifuna imphumela uDokotela athi asikhombule lesini kuzokube namhlanje sazi ingane ukuthi batholani esibhedlela kwasuka lapho yalala nje phansi udu 4 years ngoba yonke into eyenzele empedeni amgeza ukudla ukubeka isifubeni kubo kuphela akakwazi nje ukwenzana uthe imphumela kuze benamhlanje asiyazi baba umsulu yayikade ingene esibhedlela nini 2018 asiyazi nje imphumela ukuthi kanti yini u-X-ray kanti bemunca lemlentozane lamanzi omgogodlo oba lezi nalithi lezi zazizegobe S4 nayo asazi ukuthi wabathola asazi nje lutho ubona lemaza lezi nalithi ezofu wafika wahlatshwa ngenalithi eyodwa engalengane eyokuqala kwaba yesibili kwaba yesithathu naye kafole bezama ukwenza into eyodwa ngobe nomzimba nje ukuthi babezama ukuthola umthambo la bemuntu begeje umthambo futhi babengebodwa ngazi noma babe ufone kunalabo babefundiswa labo dokotela la manje isimo sinzima ngangithi baba umsweli ingane isibhedlela ngiyasizonda angisithandi ngisho ukuthi sekumane kubizwe bani angibophe angeke ingane nangaki una 18 uzothi 19 December ngoba ehleli kanjena nje makufanele ukuthi umkhiphe ashawo umoya akalasi ilanga baba umsweli ulibone ngesonto eliphelile bizwe eclinic ulala nje kanje njengomuntu ofile ubusuku nemini akakwazi nje ukuphenduka singeza ubaba mehambile ngihlala kanje nangimlinde uhambisa kwamama wengane oba kageza umuntu wedwa uyabanjwa lo muntu nomzimba umguquke kufanele umkorobhe ahlale nje nukele obehlalele nje makufanele endlini yangasese baba konke ukwenza lapha mntaka kaNkulunkulu konke ukwenza la uqedile nje melele kanje kunzima baba umsweli kunzima isimo sambi kahle okay ikhona inyathelo nike nayithatha zomthetho nike nenza njani yikho nje ubaba lokho ekwachaza phambilini ukuthi akahambi kahle okay khuluma mama ukhala ngekuthi manje kunzima emzamo ekhona through mamkhansela ugijima nathi baba umsweli naye xakeke ake uyasikhumbula embusweni
Muzwa se-South Africa sike sathi ukukhuluma kancane nobaba into la ekhaya inzima mhlawumbe uma ukuthi kuyabonakala kancane uba usekhulile abazwelayo basixolele kakhulu kunzima kakhulu kunzima isimo ekusona ingane isona simo lesi akusona into abakhala ngayo njengoba esho mama ukuthi one vele information aze betshelwe esibhedlela ukuthi ingane iphethwe yini. Number 2 bathole ini. Number 3 uma kukhona konakele kwenziwe yini ngoba phela ingane ifike ihambela. Uma sekubuyelwa emuva indaba ifile ayitholakali kuze kwemanje ifile kuthiwa ayitholakali. Mhlambe ke okunye ke iSouth Africa la bengalekelela khona ilule isandla ukuthi la ngoba ehlela inkinga isekutheni ngoba engaphumi awukwazi ukumkhipha njengoba uyibonela. Mhlambe bangatholakala umbhede okozwazi ukuthi uphakame kutholakala ukuthi kubhodlozwe futhi la kwenza ukuthi mayikhishwe eminyanga ekhishwe ngombhede lo mbhede ngamnamasondo uyabona noma uzoba i-wheelchair akwazi ukuthathwa lapho nokuthi uzobethathwa kuba ngoba umsebenzi imission makufana ukuthi umthathe kufanele ukuthi kube khona mhlambe mangaba umbhede izokwazi ukuthi uphusheke ubeke ngaphasha womoya abuye ngaphakathi endlini. Enye yezinto obonakala ukuthi ayikho lezi zinto zamapampas mayingabe kutholakala amapampas yes medication kube amaline nombhede ngoba yonke into yenzeka la kunzima akudingi ukuthi isimo sala ekhaya mhlambe kube khona umuntu ozosichaza sibhalwe emehlweni kumama sibhalwe emzimbeni kuyabona ingane enjani. Sicela ke South Africa ukuthi mhlambe nabazikeke abazi umthetho kabanzi nabo bengenelele besilekelele ngoba akusekho lutho njengoba besho ukuthi akusekho lutho akukho lutho okwangampela isimo sinzima uyayibonela angikwazi ukuthi ngagcizelela ngaphezulu kwalokho angikwazi mhlawumbe ukuthi khona ngagcizela ngoba kuyazanywa kuyabanjwa kuyayekwa kodwa ayikho into ekhomba ukuthi khona uphuma kwelanga bonakala ngathi yonke imizamo iphelela ezini. Siyacela ke South Africa siyacela ukuthi ke nelule isandla lezi zinto sesibalile noma ngabe ubani noma ngabe into lokho kwamapampas noma wanamhlanje ngoba ngisho ukudla afuna ukuthi akudle kunzima kudonswa kanzima yeah makukhona okunye mama mhlawumbe ngoshilo baba ngisadidekile hlobo kukhona baba ngoshiya hayi akukho wenene yes wheelchair vele yes inkampani le enza ama wheelchair yasitshela ukuthi abakwazi ukusinikeza ngoba banalo size esinawo la ekhaya mncane uyampaqaza uma bezosikhandela wheelchair kufuneka bathathe lama size bawathumele phesheya ukuze iyokwenziwa ngale manje izothatha isikhathi eside bebengafuni ukusinikeza nalama quotation kodwa sancenga bagcina besinikezile sinawo ama figures la ombhede ama figures omatrasi ngoba akuhambi kuyideyodo kwehlukene ngama price yes i-wheelchair ine price yayo umbhede i-base ine price yayo umatrasi une price yayo so sizamile ukuthola lezo zinto usizo kuphela esilidingayo manje ukuze sikwazi ukuthengeka lezi zinto yes nokuthi kwenzeke le ndawo yokukwazi ukuphumela ngaphandle. Mhlambe i-prize usayikhumbula i-prize ukuthi abethina ama prizes akhona akhona matras lo mahlame phela se compromise ungifundela sisi lana i-base le base yoma yakhona okay ungifundela sisi okay i-wheelchair
sitting specialist i-15,525 rand. Bese kuzothi lela saying i-quotation futhi Yes. i-12,859 rand 87. 12,000. Bese kuzothi say into le. Bese kuzothi lana ilento yombhede akuseyinto. Where's the slot? Yeah. 28,863 rand 85 cent. Lena. Bese kuzothi lena u-28 awukuseyile iprice leyo 28,685. Okunye bengicela ukudlulisa angithi manje abasasebenzi. Yes. Yebo bakade umsebenzi ngoba bekune-tuck shop lena enagate bekade bekwazi ukuthi Bephile ngayo. Manje umama nje waphoqeleka ukuthi manje ingane ningasakwazi ukuya esikoleni isehlele kanje naye abuya vele ahlala ekhaya. Manje kunzima kakhulu nje ngoba njengoba umbona ngathi uyathinteka ngoba akakwazi nokuvakashela amanye amakhosikazi kufanele kube yena ovakashelayo. Impilo nje nakuyimile so sebehlukumeze ke bobathathu. Ya ubuka nje esinye isimo osibuka ukuthi ngempela mangathiwa nje kwenzeka ishwa umlilo kuyasha la endlini. Kusho ukuthi ingane ingasha sibuka. Ingasha sibuka ngoba akukho ngeke akwazi ukuphuma la eminyango. Lendlu uyayithola i-information ethi yakhiwe before abe nje ungokugcina ingane zakho usho kanjalo enganeni engako nazo nengane ezimbili. Oh yes, lesimo sesifica vele sekunje vele namandla wasekho. Asibonge kakhulu sithemba uNkulunkulu ngaphandle makhona okusele kodwa ke siyamthemba uNkulunkulu ukuthi nje ukhona uzophakamisa isandla akwazi ukuthi asilekelele kulesimo sekusona. Okukodwa kwakho nje kuyowenza umehluko.